Kodwa ngiyithanda into eyenze ekhanda lami. Cha, uthando unezicefe kodwa yazi. Uthando. Kuyisesele njena ifona sine. Ushele ngani nto. Ya, sanibonani. Niyaphilani? Ngiyadla wengane yakwethu. Hi, hi, hi. Hi, sanibona. I don't eat junk food, guys. Ningibona nje. Ngidla li-apple. You love me. Hello. Ngeke phela. MfokaDlamini. Wait. Azobheda wena, ngilidla igwini, angilidla igwinya. Lingenza ngibe nesisu esikhulu. Umalume wami. Hayibo. Manje. Cha, igwinya nje livele ngibe nesisu esikhulu. Lingenza ngibe nesisu esikhulu. Hawu. Hey, Gatho. Ngibala uzobingelela phela. Okay. Phetha amachelo. Ngiyambona mvela usicelo, nkosi yami, angisamazi, angisamazi, cabanga. Hey, nawe nje angisakwazi mvelo. And umncane. Hayibo, ubani othi ngimncane mina? Mina ngikho mncane. La intombazane osingle nje. Batshengise kuqala ukuthi nayo zona izinqa. Ngoba uney'ngaka nje wena ungibonisa nabantu. Hayibo, lutho, ngeke ngikubukanise nabantu. Akufani, angeke ngibe nabahloni ukuhamba naye, nami kukhona okwami, akufani. Nayi intombi ke. Hayibo, kahle. Nayi intombi, nkosi yami. Uyangazi ngisingele mkhaya. Mkhaya, thatha. Thatha nje, nkosi yami. Bye. Ukhululeka. Ngikuxhumanisa naye. Cha, wena Sine, wena uyangibhedela. Imali wayengayithola notification yokuthi ulive wena. Nangomunye wozakhe. Choose my curtain. Choose my curtain ini? Phenduka futhi. We oh. Cha, nothando wenza the same thing. Okay. Wenza njani? Ngoba nakho. Ngiyaphila, bhuti wami. Cha. Nasonto wenza into eyodwa. Wenza njani ke la? Cha, vezi phela woza sinena. Anginayo ngoba nawe Anginayo. Namanga unayo. Accept lapha. Awubona vele. Angikaze ukuvela. Oh. Ngiyabonga, guys. Ngiyabonga ama-hearts. Hey, Tibani. Ah, sowuthenga isingo. Sowuthenga ubhunyini. Akuvele ubuso bami. Awuveli nje, vula ikhamera phela. Sawubona, mabhemu. Ngiyabonga. Wami bakithi. Noma uSnoop wami nje bewenze kanje, eyi I'm not happy ngawo baby. Sizothini phela Nkosi yami. Didi. Ngikephi? Ngisejozini. Ngisejozini. Ngithengela iy'ngubo ze-Christmas. Umdala kuqala kunami. Hawu Sinene uyikhamera. Wesisi ayivuleki imaki. Ngicela benibuka lapho. Wayengekho lokhunja. Ngizobele pink kakhulu. Oh my God. Umbhele-ke lo ufuna umuntu. Ngiyabonga. Se phela. Mubi usimubi. Phela sofana. Bafethu, nayintombi ngiyifakile la. Hey! Manje indoda enye kanje. Yaba. Yeah. Uma ungena la ungenele ukuthi uzoshela intombi le ngiyifakile. Uma ungazazi. Hayi kahleka emsugagabela wexolile. Intombazane yeSnoopy. Manje oba laba bafakile xo. Nenzani? Ngeke oh abangani bakho. Abangani bachomu ungafa. Sorry guys, angibazi ngoba abantu. Bayajima om. Hawu ngeke phela bezojimela lana. Bachama umbhele. Vele bazokuchama ke ngiyaca. Wese, uza la. Awu shake what's a dash? She went to BBL. So engizomveza. Why Turkey for BBL? Say. Okay. Please come here. Yakubiza. Eh woza kumina we bese. Please. No, one. She went to Turkey. Uyelani kumpele. Hawu. Hawu. Mveze mveze lapho xolile mveze lapho xolile veze ifoni. Kuphi? Hayi uchomo. Yes! Look at that. Woza la kumina. Hawu. Akafuni ukuyive, akafuni ukuvela. Awethu se. Nangu uchomo ezothi shake your what's that? Yes! Yes! Shake your what's that? uNkulunkulu uyabheka. uNkulunkulu uyabheka. Ngeke uShantel ngeke. Ah, Chantel is no. Tibet. Sebayakhala abantu woza kuye futhi. Yes, check your what's nyash khona uthi nyash. Yeah, vala ubuso se, vala ubuso bese shake your. Yes, shake your. Yes. Ayi. Ima wena xolile why ungasukumi? Why ungasukumi wena? No, phela mina angikwazi ukwenza lokho. No, u wrong because Bezimathiliso. uveze nawe. Bezimathiliso wena. Wena wathoma uba Bezimathiliso wena. Yabona mina mangaveza mina inganyakaza umhlaba. Wozihamba oveza phela. Enganyakaza umhlaba. Ngikasuthe, ngikasuthe. Cela ungiyeka Tom. Cela ungiyeka. Ninesicefe nina nobabili. Hawu. Ngihamba nje ngiyaphusana ngama. Uyena akashongo lutho, uthe yena basingase siveze yena inyasha ezoyiveza la. Ngithi akayiveze, akayiveze. Awugeni. Usho uBenjamin uthi I'm sure sezakho. Usho zakho. How are you, Kenny? Wow, Matthew! Hello, Kenny Kenny. Hello, hello, hello. How are you? How are you? Good. How are you? Good, good, man. It's nice to see you. You can do anything for her. Huh? Do anything for her. Oh, Chom Chom. Where's Chomi? Tommy's here. Wow. He's been saying hello, hello, hello. Oh, Chom Chom. How are you, Chom Chom? How are you? I'm good and you, darling. Good, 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 man. What time do you all start work? But we're gonna start at 11. You know the story. Oh. Hey, it's nice to see you all here. I miss you all so much. I promise you. Saying hello. Who's that? Say. Yeah. Oh, just turn around to say. He's right behind and Como. Come say hi, Como. Kane kane. Thank you. Oh, kane kane. Gane Gane. I'm no longer Gane Gane now. I'm old. She's old now. Kulile, what's your story? Ngani Meti mfethu, you want me to speak English? Mina uyazi ukuthi hey ngeke mfethu. Hey. Speaking English to your customers, why you can't speak Matthew, do English you to follow me? me on TikTok? Please follow me. I will follow you. I will follow Thank you. you. No problem. How's things, buddy? You're good. Which manager is working with you? Bese sonke sikhokha i-rent ku. Sengeke. Bele, which manager is working there with you? Kulile is gonna read all the comments. Akasho kula kusiyami Linda. Hawe. Oh, sir. Yeah, Matthew. Hello, sir. Good, good. How are Who's you? asking Matthew? You don't know the manager that is working now. How? Why are you asking that question? Yabonisa phela senu kokugcina. Nice to see you, sir. No. Guys. Buka lo buka kanjani? Serelda is also here. Serelda, say hello. Can't say hello. Hey, but also Elder is watching as well. Oh, they're all in the live here. Now she's Hello, Matthew. Hi, Serelda. How's How are it? you? Good, good. How are you? All right. Nice to see you all. Nice to see you all. Yeah, same here. You'll enjoy work. Mfethu, nangu Benjamin le. Hey, Sia, I need to go. I'm gonna catch up with you all. Bele, No. take it easy. We will speak. Thank you, Kenny. Enjoy your stay. Make lot sales. Thank you. Make lot sales and make commission. Uba lona othe sawubona sisiwayibona ezinhle uthi naye hello Benjamin kunini ekuncoma shame kade kuncoma ke futhi. Usa Use igama lakhe. Usethembile. Nangu la uyena nje. Ngiyabonga B. Oh, Benjamin. Hi, Benji. Oh, Cha phela uyabonga. Usicela igama lakho usethe isho igama lakho ke. mina, Benji. Bye, Benji. Awu phela ngayibona. Hawe ma. Ngiyoswa umuntu. Benji masezingonyama. Eke. Ngiyofihla wa. Yebo. Wamuhle lo sisi ujacket ozothi lo. Khona thi lo. Thank you. Guys, ungathi ngina-stress somsebenzi. Ngoba phela uzobatshela. Guys, shubile. Hayi se uyawudlala uCapitec. Sibone senzani. Ah, uyawudlala. Se, two uyawudlala no Capitec. Se. Uyawudlala Nkosi yami. Uyawudlala ngane zakwethu. Khona thi wazwafisa ukube i-aphula, ucela uhlavaza lelo aphula. Hayibo kahle wena. Uzolobola bani ke Nkosi yami? Please accept me. Hayibo. Uzoshela le ntombazane ngizokufaka. Ngisanganeni mina ngilotsholiwe ngiqedile. Indaba uhlekani? Hayi, ngeke yamalobolo. Ngeke kanti. Hayi ngeke khehla. Hawu kanti ngiboni. Ngeke. Angiboni, hey khehla. Ngeke khehla. Laba ngiyajoyina-ke ukuthi nami Ubani usuku omunye? Ushele ngani? Yeah. Awuthokoza phela. Usuqedile ukudla. Echomi hayibo ufuna ngizokwenza. Hawu, hayi, hayi. Musuke uyibukela phansi Chomi. Sini. Uzobinga ufika kanye. Hello, hi. Okay. Kanti uBenji wenze njani manje? Ha uBhenji mhlawumbe usayofuna ilokhunja aka Capitec kunensilindini. Ngolwe mina. Ngiyakubona. Usethula kumazi uhlalaphi. Uthule usehambile usanyamaleni. Hey guys. Nkosi yami elingelela ukuthula. Molweni guys, ndim kusithesini. Hello. Bakumele. Hey, so bakumele nayisho lento ayishilo. Uthe yimi usifeyisini like really? What's the meaning of my name? Nje cha nje le Xolile. Xolile. Kuthiwa wozothi toothpick. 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 Ngisho kahle? Iyazwakala. Hayibo kuxolile umXhosa yini? No, angisiyo umXhosa. Oh, ushele ngani ntombi yami umfana. Usehambile angikuthole uyawudlala Uthe uCapitec. wethu Kuthiwa abafana uma ufuna ukubabalekisa ubacela imali. Athi nibanjani ndithe toothpick ufuna ndini ufuna ndini ufuna ndini Jean. Uthe toothpick. Toothpick. Wena ngiqeda Nkosi yami animiyekeni. Toothpick, toothpick. Wafavele ke wafavele. Ngiqede bafethu. Sentsho naye ngiqede kakhulu. Siyaphila. Unjani wena? Siyam. Hey, bayithu. Awuphume kumina wena. Hayibo lona. Bangelani umsindo xoleli. Ha? Hayibo. Ufanele ukuzongithuka. Intokozo. Sengeke phuma ulive. Yini manje kwenzakalani? Ukwenza njani? Ukwenza wakhe noma? Owethu use ongene ngolive ngalokhu ungene se. Hayibo. Hawu, okay. Lapho zimbi manje. Zindala. Oh no. Isinjani sound manje? Awu insizwa eningi ngazama ukushela kodwa zehluleka. Mkhabela oh ngangiba live nawe woza phela. Nawo. Ya amaZulu. Sabe Zulu. Ngizomshaya ke lo. Kwazi phela uzovele uzongena nje uzokhomisa. Uma phela mpele. Eh? Uma phela. Ngiphume. Sengixosha. Khuluma. Oh. Usichazele ngawe ukuthi usebenzaphi. Hayi. Ungisebenzi. Ungisebenzi. Yeah, there is a difference. There is a difference, yazi phakathi kokuXhosa noZulu. Ngithi ukhona umehluko. Bathi umehluko phakathi kwesiXhosa noZulu. Yeah. Kunamanye amagama esiwabiza ngesiZulu abamaXhosa babiza ngamanye amagama. Oh, you are Sotho. Oh, I. Ngibingelela kanjani ngesiSuthu? Thank you for a rose. Angazi ngubani. Dumela. Okay. Dumela. Hey, okay. We'll try to understand. Kanti ufuna ukuthini bakithi? Dr. Baba. Ngikufakile wena wadlala ngesikhathi. Wadlala ngalo. Ave phela ngilinde leli akhula lipheli. Uzokwenzani la uzothi ngikuvulele nje. Oh, thank you. Thank you for the roses. Yes, lona. You see such names, Xolisa. Hey, mina ngeke ngikwazi ukuzongena. Hi, hi. Umpele. Where are you from? You good? I'm good. Dlamini, move fast. Move fast. Awukahle wena mfana. Dr. Fabi nje lona, doctor by profession. Hayi bo, kuyezwakala? Kuyezwakala eshoyo. Sorry. I'm sorry. You are so Hello, Dr. Poppy. Mina ukahle mfethu. But do your nails njengoba size. Yes. Are Oh, you? are your nail tech green? No, not Amanzi nje. natural. Ngeke oh, sine uzokhuluma nobani obani. Where are you from? Please. Awu Khumalo, Nkosi yami uyaphila. Hayi wekahle. You know the country Ethiopia? Akafunde ukusukuma. Oh, bo, akahambe yofunda. Xolile uthi sesukuma. Sukuma nami ngizoma. Ngizoze eduze kwakho sisoma soba u-two. Uthini usena? Uthi uyeza nizoma no-two. Uthi sukuma. sukuma uma. So sobheka le soba u-two. Oh, woza say woza. Hamba. Sukuma-ke qala ufuna ukubona ukuthi usukumile. Eh ngizosukuma kanye kanye Hawu, kahle. usukusa. Phela mina ngizoqhamuka ngimile vele. Uzoqhamuka emile nje use. Sukuma ngeza. Nango kuyeza. Ngezani manje Uye. Sukuma phela. Funa buyi Benjamin balekele wayaphi vele lo Benjamin. uBenjamin ubalekile. Hayi khululeka uzofaka umuntu omusha. Kwathi bani? Uphethe isifazane la. Buzosenze ngani? Usho siphi? Sukuma phela bani-ke lo. Nawu Akukamela phela amantombi. ngale mama Shane hambani. Nawu amantombi mfethu. Amantombi hayi ngeke xolile. Amantombi. Eh. Amantombi uyini? Uyini? UmZulu wena. Wena uphuma kumina ngumZulu. Woza phela se. Sukuma phela. Sukuma. Uthi sukuma. Siyami ngizosukuma. Kwathi funa Uzosukuma nawe phela sema Cha mina usungalihamba. ngizoqhamuka ngimile vele akasukume qala ngifuna ukubona esukumile. Awusukume. Ula phela mayisela ngizosukuma. Abekhona othi hi handsome. Usho kuba kusiyanda. Noma uxolile. Ye lo mfana ngazomdakela lo uzokuba mfana emntana. Ana yadaka lo. Wadakela usiyane kamdakela. Khona othi hi handsome. Woza Dlamini uzovela nawe. Eh hayibo, hayibo. Hawu, Khuluma with the mans here. Sukuma ke xolile ngeza. Lokho ngaba anti-social vele sisi. Kade uqedile umqathi mfethu yebo ngabe uzolobola la kwena. Yebo. Hayi Indaba nama. xolile kumuntu. Nginazo inkomo. Ye wena. Xolile she looks very Ngizofaka okuncane Capitec Nkosi yami. Ngaletha account number. Ya? Ngagcina nini nale msebenzi kaDlamini angazi noma Siyeza uqhamuke emzimini. Lana. Umuntu lokehlela abantu aba-wrong. Yona mandlavu. Yabo lo Umuntu lokehlela abantu aba-wrong. Yabo lo ya. Kubuza. Ushakubani? Back phela chomi, blow back like Kubuza. blow back. Uqabula bani ke mqathi? Nonke. Nango Mama mqathi. Manje wena into ezenzinzala lokubheza. Hello mami. I'm 20 years old. Sawubona Siyanda. Hello mama, I'm 20 years old. I'm Siyanda Mkwasa from Tubatuba. Uthini? Ngeke anginasikhathi sakho. Wona sikhathi sami. I'm 20 years old. I'm Siyanda Mkwasa from Tubatuba. uyikhokhomelo. Yeah, can I be your Ben 10? Hawu kodwa phela Hayi bo mqathi la kungalunga nje lana. ngeke kulunge. Mhlawumbe uma Yeah. Sukuma ke nawe Chomi. No Chomi ufuna ukusukuma. Ish, labo bakho indawo ebenezinqeba. Chomi sukuma phela. Cha wena usukuma njani? Kumnandi. Hayi ke asifuni ukusukuma ungcono. Uba osukunyiswayo la madlazi lo. Eh? Uba osukunyiswayo. Hawu wena mqathweni usufuna 20 phelele. Nginangaka mina. Awunathi awunawo. Weshazi Mandlazi nginangaka mina. hayibo wena hayibo awuna 20. Wasibonga. Nginangaka mina. Kali mama. Nayintombi mqwathi. Shela ngesiNgisi. Hello Indian. Yeah, we're greeting you. Hawu ngeke. 45. Mine. Hello, how are you? How they're saying how are you? I'm 20 years old. I'm fine, No. and you? But you won't know him. I can't like him. Huh? Uthi akakuboni. Hey-ke. Tsheketshe leli. Babiza amatsheketshe. Eh, fanele sihlangane leli. Ah. Ya wena mqasha tsheketshe. Yeah. Huh? Bye bye, Mandlazi. So. All right, mqathi bye bye. Baleka. Yeah. Thank you. Oh, thank you. Deserve to be a housewife. Oh, thank you. Thank you so much for the gift. Yini kala? Hey, I'm still looking at my friend's house. Thank you so much. The country. Ngiyabonga ngesikhathi. Ngiyaphazamisa. Ngiphazamisa kanjani? Hayi bo kahle wena. Ngiyabona Phaki. faka ama-gift. Ngiphume gqithi nje kuDlamini. What's this? Akamithi sami sibuya ngokuzula. Eh, buka phela, umbhele. Awusabonanga. Oh, thank you. Ngicela nifake noXolile ubafake sekaXolile. Mina ngifake usibonga. Ini? Hayi bo. Break. Ngicela bengifake kwi-break bandla. Ngizobanika kisses. Oh. Niku XO. Hayi bo. Nika bani? Niku Chomi akangeni yini? God, ama-kisses mangaka. Nali uma ufuna ukulokuzana ubisi nalo lapha. I really appreciate Uba ulethe lento la. Mina one. Eyami ngiyabonga. it. Hey wena. Ngiyabonga sithando. Sa Chomi. Oh. Guys, ama-gift amangaka. Lokho nje ngitapile nje umtapo, usemtapeni nje. Oh. Yebo. Ya makaba ngifuna mama. Guys. Aningifaka phela. Oh ma, thank you so much. Oh, okay. Aningifaka. Wow. Hawu guys, mfethu ufake phela hawu. Oh mina kusho ukuthi ngiyimbuzi abangigift mina. What is this? Oh, it's a bubble gum. Thank you so much. Oh guys, yazi ukuthi imali le njalo. Khona engangiclaima nje. Oh. Awempele. Guys. Oh, Sukumeke le. butterfly. Uzosukuma Chomi. So come pick up your phone. What? Guys, ngiyabonga yazi. Thank you so much. Thank you. Sebishi. What? Ngisemokarila. Eh? You need to refresh. Come on. Guys, thank you so much. Okay, ngizon Siyabonga mfazi, wemfazi uyabona lama gifts lokho engena nje. Okay, cela uzongishakhela la Chomi sengiyahamba. Sibonga uzohlala lana ke wena. Chomi uzohlala la. Uzoba entertain. Oh my God, look at that. Oh, thank you. Ngizokhuluma ngifuna ukuyo-refresh ukuthi intokozo lephule kuyangiwevela. Akusongena uba episode number 2. Ongenela episode number 1 noma episode number 2. Angazi ukuthi umuphi episode. Ngenzi lutho. Sine woza lapha uzongifuna ukuyoshintsha. Ngaphandle kosigilasi. Ngiyacela. Thank you. I'll be back. Oh, phela hlala phansi. Oh, phuse. Hawu, mfethu kanti unjani nje wena Sine? Kodwa mama, Sine bese uzobona ukuthi Welcome to my YouTube channel. Me, I'm Tato. Are you at school? Who, me or her? No, we're not at school. Kodwa we're at work. Kuthiwa ngimgade la, ngigade mina. Nkosi bathi school sibadala kangaka. Iyapha khona intombazane. Balodwa ukushaya snake, ya nami ngusineke futhi basho wena kodwa. Basho muphi usine mhlawumbe basho lo usine wena. Are you at school? Ingathi sisi-student. Angazi se Yo uCharles ungathi siyingane zesikolo oh. Charles oh. Ngicela ukuniculela guys while we're waiting for u-XO. Ingoma. Ngeke Thumi. Ngeke ngeke. Ingoma, ingoma. Uyanqena yini ukuyimute? Hmm? Uyanqena? God. Angazi ufuna i-girlfriend Tell me you want a girlfriend in South Africa. Hey, angazi bakuhelpha kanjani. Nangu XO available. Awusebuyile umnyazi sengigadile. Ngiyahamba manje mina. Yebo. Ngisazi isingisi, kukhulunywa isingisi la. I want a girlfriend in South Africa. Balo. Angimazi kwamazi. Mazi nokumazi unono. Balinde wena la. Abaze besho Sine. Ushilo usile. I'm back. I'm back la kumqolo. Usebenza ngantoni? Qala ukhuluma isiZulu kuqala sokuphendula. Hayi ngeke asisebenzi. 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 Volontiya. Hayibo asisebenzi. Asebenze nona i-payslip. Mina nje ngithathe. Iyangicasula le nto kodwa. Nangu Ricardo, akuyena uRicardo yena yedwa lo? Hayi ngeke uRicardo ncane akuyena. Ngithi uRicardo. Ngiyakwazi phela. Sanibona. Hi Ricardo. Hello Ricardo. Ninjani? Oh, sikubona Ricardo. Hayi relaxana ngimebhene eziningi ngibone. As long uma kumele ngibona nini. Mina zibona abahle. Siyabonga. Yabo nje nababili ngibona ngathi yabo ningakufanele nobabili. Asike Not me. yazi. Uzosibedela nomsindo. Nomsindo mngaka? Bekuwo ngazi bekuwubani. Ngiyamthanda. Hawu Karabo ngisakwazi. Yazi awusabonakali. Ngiyakhula njani? Ngeke phela ngikhulumile nesoka lami lebhokisini. Mshelengane. Sesishaya isikhathi. Sibuyela ngoba ngobani ngo-50? Ngakugcina. Yeah, 4 minutes left. I'm glad wangibona ukuthi. Uyangena kusasa Xolile? Eh, bese ngiyangena. Uba lo? Siyabonga. Tekisi siyabonga. Khona lento kade ibanga umsindo bakithi. Ah, naleli. Ishuti sokugcina. Ikotile. Cela uzovela. Akuyena ukotilo. Abavela kuxolile bezokubona kahle. No. Nanguku unkosikazi ogcwele. Hayi, lona ke cha, lona ozovela kumina lo. Nali mama. Hayi, nako. Yes manje. Yenza kumina uyaphi? Nalo lini? Ophenduka usha yabo singakanani sona sis. Hambe uyongena. Ngibonile nani. Senuke break. Joyina la 4 minutes 3 minutes. Oh, break. Isho ukuthi KwaZulu Natal khona othi, "Where are you from?" Ithi ngi from KwaZulu, ngiyumZulu, Zulu, Zulu, Zulu. Yamazuzu. Ma. Ya Thabo, wayithola ne-license yakho? Hawu mase kushaya leso sikhathi Nkosi yami. Uyayizwa ikhala kwana la nto. Uno 2 minutes. Sabuyela thina manje ngo-50. Nami angikakayilandi cabanga. Hey, zangishaya into zami. Cabanga. Okay. Hawu, Koshi. Yeah. Uyakhumbula nje ama-live Njani? Oh, accept ufefe lapho. Accept bo. Nangavela pho. Ubona ba? Ha? Ngiyawuzwa umsindo mfethu. Guys, Yini angavumeli? Ngivumeli. Phela phela phela. Awukuveza nali nali lo guys. Ngicela nithathe nayo intombi. Yeah, sanibona. Nomthandazo. Ngamshengi phela ongenile. Nomthandazo uxwayisile. Ngiyeza la. Guys, siyabonga isikhathi. Ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga guys. Ukuthi nilokhuzile. Ukuthi nibe nosuku oluhle, weekend enhle.